Ukushayisana amakhanda omphakathi wasenhlongwane undini ngokudutshulwa kubulawa owesilisa osendaweni ngomgqibelo okusolwa ukuthi udutshulwe ilungu lomndeni wasebukhosini bakuleya ndawo. Ngokutholakala kwephephandaba Ilanga, uMnumzane Phakamani Dubazane udutshulwe ngaphandle kwamasango omuzi wasebukhosini. Kube ukuthi bekunomcimbi wesintu ebukhosini okuthe sekushaya isikhathi esithile esibekiwe sokuthi kufanele amalungu omphakathi agoduke. Kusala bomndeni kuphela njengomgomo-ke wesigodi nesizwe. Kwabe-ke sekufika uDubazane nezinye-ke izinsizwa zasendaweni besafuna-ke ukuyobusa. Ngokwemithombo-ke yephephandaba umufi ufike-ke sekuvalwa amasango. Kuthiwa-ke kube yilapho-ke kusuke khona umsindo. Bafike bamemeza umfana wasebukhosini beme ngaphandle komuzi. Kuthiwa kumsolwa uphume emnyango nevolovolo wadubula-ke noma-ke wadubula siqume kabili, kusho-ke umthombo. Kuthiwa-ke uDubazane nalaba-ke abebehamba nabo bebengaphandle-ke kothango bacela ukuvulelwa amasango. Ngesikhathi kuqoma isibhamu emva kokudubulana, kuthiwa uphuthunyiswe esibhedlela saseNgwelezane washonela khona. Elinye ilungu lomndeni wakaDubazane lingathandanga ukudalulwa lithi-ke ukuphatha isibhamu yinto-ke ejwayelekile kulela lungu lasebukhosini kusukela-ke liseyibhubhu noma-ke liseyibhobhodleyana. Zibuhlungu-ke lezi ndaba ngoba-ke njengoba uPhakamani abefike ngokuvakasha kuyimpelasonto akasabuyelanga emsebenzini wakhe wokushayela amaloli eMpumalanga. Kusho lona uMnumzane Mzwakhe Dubazane oyilungu lomndeni kamufi uthe-ke abekho esimeni sokukhuluma-ke ngalolu daba. Uveze ukuthi bamatasa namalungiselelo okuhlola-ke kwesidumbu okhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswe Ngcobo usiqinisekisile-ke lesi sigameko. Kuphenywa-ke icala lokubulala esiteshini samaphoyisa sasemahlabathini emva kwesigameko esenzeke ngomgqibelo eNhlongwane lapho kudutshulwe khona owesilisa oneminyaka engu-35 ubudala. Uphuthunyiswe esibhedlela wafike washonela khona. Udaba-ke lusaphenywa.